ngoba ngizoba nenkinga. Ibandla lihambe sithi bazalwane, uNkulunkulu uvusile. Ngisho nje ngathi wafika eTukumela program director. Wathembeka wasebenza as a program director. Kanti uNkulunkulu ulungisa into yakhe yohambo. Ngivumelana bazalwane, uganiwe unkosikazi wesifazane omuhle, ugaba umprofeti egameni likaJesu. Indoda lethi ayishumayela indlela yayo uNkulunkulu ayicebe ngayo. Can we put our hands together bazalwane? Shall we stand? Siyama indlela. Asikanye yabo bazalwane. Sawulele. Hallelujah. Jesus, sorry. Shows. It says hallelujah. Ebenezer. Pastor. Ebenezer. Uwawulele nathi ngabe sefile endleleni. Wathi umusa kaNkulunkulu sibambene sonke. Usigcine bazalwane. Asikwazi ukuthi singasho lutho. Ebenezer. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngiyabonga sina sokuhlala bathandekayo sivala amehlo baba sibinike udumo lonke. Yebo Nkosi ngazumuke ngokhosi namandla namagunya. Siyakhumbula ukuthi konke kungokwakho ukubusa kanye nokuphakama. Wena uhlele emagunyeni, you are in full control. Akho lutho akho umuntu ongakwazi ukukususa kuwo. Isihlalo sakho simhlophe sikhulu sinenkazimulo. Wena uhleli ubuso nje bakho ubalekelwa izulu nomhlaba. Uyilanga lokulunga, uyithemba labakholwayo. Umkhele ogqokile ekhanda akekho ongaqualify ukufaka. Negama elibhalwe kuwo akekho ongakwazi ukufunda ngoba ligama lemfihlakalo. Masikabona wena sikhumule imkhele yethu siyibeke phansi silale ngezisu. Sikhohlwe ukuthi kukhona sike sakwenza. Uyinkosi engcwele, inkosi enothando, uyinkosi ephakemeyo, ungumbusi wababusi. Uyilanga lokulunga, uyinkanyezi yokusa. Uyithemba labo bonke abasindisiwe nabakholwayo. Sinika udumo ekuseni wena wawukhona umhlaba ungakabibikho. We give you glory, Lord, and honor. Bathandekayo isamile kanyawo kanjalo besingashaya ngezandla zethu kakhulu and celebrate Jesus and give him praise. Basebona ngeke sike uJesu ngoba ushayile uNkosi ngcwele. UNkosi ephakeme. Hallelujah. Owaye khona izulu nomhlaba ngekho. Nasunika sidumo. Jesus. Wena khona lo khona. Izinto zakana nawe sophela kuwe. Sinika sidumo lonke ngekho. In Jesus' name. Singathatha indawo zethu church. Amen. Thank you, Lord. Thank you. Jesu litwala la parate na ko sozami Jesu litwala
awuthatha ithuba bathandekayo mhlawumbe kuqala isithanda sethu nesithanda sebandla uNkulunkulu moyingcwele bazalwane iqiniso lithi uphakathi wethu khona. We don't need even to feel that we must know it. Adinga sifile kanye noma sazi ya ikwazi nje kuphelele phakathi kwethu nomoyingcwele izwi likaNkulunkulu lisho laphiye Jesu ngeze ngishiye nodwa kodwa ngizoshiya nomduduzi umoya ongcwele. So uthi uyawuhlala nani abe phakathi kwenu kuze kube phakathi. So mina nje convinced ukuthi lokho eduze kwalonto seduze kwakho khona seduze kwakho. What I like with him unamehlo uyabona, unendlela uyezwe, unezandla uyaphatha, unenyawo uyahamba, unomlomo uyakhuluma. uNkulunkulu nje complete. Yes. We power supply. Mama khona manje kade bonga nje sibona ukuthi really usinikeza amandla nalakhona sesibone ukuthi okay avelavuka. So we'd like to thank uMongcwele kakhulu bathandeka noma sihleli phansi kodwa singayishaya izandla phela amakhanda ethu. Ubaba bathandekayo umpostoli uNyandeni indoda kaNkulunkulu uthisha wezwi our father uNtshukumo the man uNkulunkulu asivusele yona esizukulwaneni sethu. Umuntu uyathoka to have a father like him. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela esimangaliso. Sidlule bathandekayo siye kuDokotela umpostoli uNyandeni umama. uNkulunkulu asivusele yena esizukulwaneni sethu. Ngiyacabanga nje umpostoli ukuthi uNkulunkulu akawukhulumanga lo mbono wethu ngaze ngabe sikuphi umthetho wakho. Bangizwa kahle amkhulumayo. Nazo ngabe kwenzakala nje the past 10-15 years back. Sinyuka siza amaparlament last year this year nazo ngabe kwenzakala. And siyambonga uNkulunkulu ukuthi umpostoli lemlalele uNkulunkulu. In fact, we understand ukuthi weight yompholo ingakuningi. Iziphi zompholo akabili. Thina sithola ama-reminders kodwa izinto eziningi ziselana. But before I preach, I ngenze justice. Uma ngasho apostoli ukuthi we thank God siyabonga uNkulunkulu ngami. Ngicela ukutshela siyamthanda. And we love you so much. Not that ukuthi simaye pulpit kule contest yenzayo. Simthanda singagibelanga la simthanda sihleli phansi sithanda abantu bengasibonanga simthanda besibonile. Ngoba uNkulunkulu ayibeke kuyena. And I see this thing yethumo no wonder inezinto ezingaka iaffecte ama-altar amaningi yanyakazisa nemibuso eminingi. So asaba asithuki futhi sesifike kwistage la ngisho ungavuka ubanathile you are convinced ukuthi lento kaNkulunkulu convinced ukuthi lento kaNkulunkulu. So siyathanda ukuthanda kaSumbonga uNkulunkulu and we support uNtshukumo full force in prayers. Noma kuthiwa yini uNkulunkulu angasinikeza yona ukuba siyenze because uNtshukumo iyikhaya lethu sonke. Amen. Ngizoze konke ngizoshumayela nasenzile organizer i-80s la kusha kakhuluma ngo-registration manje ukuthi don't know. Bathandeka i-5 Ministries yonke men and women of God abantu abahloniphayo emsinini. Ngihlonipha bathandekayo omama nabobaba. Ngihloniphe abantu abasha odadewethu nabafowethu. I understand clear angukhohlwa ngisho lena
ukuthi ukuma kule ndawo is not because I am powerful than you. Ukuthi uNkulunkulu ne-order hlelekile uNkulunkulu. Mefuna ukuzehlisa uyadecide yena njengoNkulunkulu ukuthi lolu hlobo lomyalezo ufuna ukulehlisa ngawo. Akuyi ngamandla nangephepha la. Kuya ukuthi imuno wasezulwini usukukhombani. uNkulunkulu efuna ukwenza. Uamen wakhaya khona. Bathandekayo nkosikazi bangakwazi bathandekayo my intercessor my prophet angikwazi ukubeka na special egameni kaJesu amen. Ngicabanga umshayeli zakho Incwadi yabaseKolose chapter number 1. I love you Lord. Lo myalezo uNkulunkulu anginike ngoshumayela manje bafuna bami ngizongithola. I-message atho akusiyo i-message yosuku. I-message yesizini. So I am going to preach this. Uphose ukuhlangana nami ngoshumayela wona nasemntini kwendawo. So the message uNkulunkulu anginike yona kwisizini. But I must preach it until he says amen. Akazi ukhetharisho umyalezo nowodwa twashumayela lento ngize ngithi yena. Sengenzela mhlambe nomunye obesaplana ukuthi mhlamba ayibe sinye seyikhulume kwi-home cell yakhe. Sekufanele ezwe ukuthi into engizoyikhuluma yiyo. Incwadi yabaseKolose chapter number 1. Sifunda from verse number 15, 16, 17. Mhlawumbe ngizosayisa isikhathi sithi 18. 19. Then ngizobe sengiyashumayela bathandekayo. Amanye ama-verses ngizowaqotha. Uma ngicela bethi angafunde ngizolifunda mhlawumbe lokwanodwa then ngicela ushumaya. Ngicela futhi nivumelele bathandekayo uhambe nami kanje ngikhulume kanje okwamanje ukuze lo moya ngcwele isiphakamisela somewhere kodwa kube kukhona lasisuke lapho. Kodwa umabizela yena sesihamba naye maqedwe ukufunda. Asazibele. Verse 15 ufundeka kanje. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ovela kubona. Izibulo nezidalwa zonke. Ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni. Okubonwayo nokungena kubona. Nokuba kuyizihlalo zobukhosi. Nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Awuphindela statement wathi qeda ukusho manje. Konke konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Mhlawumbe mawuthi singenzeka bathandekayo ngicela sikuphinde sonke lokho akusibuve. 1 2 3 go. Kwadalwa ngayo indodana le kwadalelwa yona. Created created through him for him. Created by him for him. Through him for him. Funda lokho ziyamsana. Yona ingaphambi kwakho konke nezinto zonke zimi ngayo. Yona inhloko yomzimba. Ngisho ibandla engukuqala izibulo kwabafileyo. Ukuze yona ibe ngowokuqala ezintweni zonke.
mhlawumbe uphindele statement ogcina ngaso manje ndoda siyami ngoba ngenzela kube lula ukushumayela uphindele statement ogcina ukuze yona ibe ngowokuqala ezintweni zonke amphindele ogcina ndoda siyami ukuze yona ibe ngowokuqala ezintweni zonke yes ibe ngowokuqala kube ngowokuqala ibe ngowokuqala ezintweni zonke ngowokuqala ezintweni zonke vala ngo-19 ke ndodakazi ukuthi uhlala phansi nawe ngokuba kwabakuhle kuyo ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo thank you ngiyabonga la sifunda khona manje sifunda incwadi yabaseKolose incwadi yabaseKolose bayazi abafundi iBhayibheli ukuthi oqa noma umbhali wayo uPaul but not Timothy because verse 1 uyaveza uPaul ukuthi uTimothy ucontribute ebhalweni balencwadi and abazi umlando kancane behlehla noma bengawulazi umlando kodwa balifunda iBhayibheli abayizumile incwadi yaseKolose basondela kuyona bazodiscuss ukuthi uPaul akakaze afike physical eKolose uPaul akazaye eKolose ungantshontsha ngesho kodwa yeke kufanele futhi lokho uzazi ungantshontsha ngesho chapter 2 verse 1 uzotshela uPaul uyaveza la ukuthi akakaze abone ngobuso so ubhalela libandla uPaul akazaye khona but ibandla laseKolose uPaul uliqale ngomntwana wakhe enkosini uEpaphras osindiswe e-Efesu uPaul ephushiwe e-Efesu uPaul ufunda iBhayibheli uhlale 3 years eshumayela khona kwaze kwavuka uEpaphras mahlelo kancane ulandela kutholakala uEpaphras so Paul what invested in himself yes oh because I'm just said me what invested in himself for who Epaphras of which we have a pastor where was I said Paul why should Paul Epaphras go back to your hometown and preach Christ there? We are told upon a verse later I'm just giving you a background, then I want to preach. It's not just us colors. You are not going to take balloon pound. Akume kapon. Watch it. Asking what to call them power. And you never know.
khona ukuthi uyamhasha kukhona into abayilungisa Ajahan ukuthi ngizobiza ayike indlela kuyakhona ayi choice ayi Uba echaza kakhulu uJesu encwadini yabaseKolose more than anything from chapter 1 chapter 2 in our chapters of 4 anyway chapter 1 chapter 2 chapter 3 ukhuluma into ayifane uPaul waphula uJesu Sizoyana verses afundwe ndodakazi simuzwa uPaul ekhuluma ngoJesu njengomfanekiso obonwayo kaNkulunkulu uPaul simuzwa ekhuluma nge-firstborn of all creation izibulo leyigama zonke in the center uPaul simuzwa ekhuluma ngenhlobo yomzimba in the center uPaul simuzwa ekhuluma nge-firstborn from the dead izibulo labafile ngicela singayixele lento leNkosi izibulo laBhaniwe nezibulo labafile uPaul ufeza onke ama-corners and areas kaJesu maya sawubona Jesu wami in the very same chapter sengizojumpa kule for my time ngenxa yesikhathi sami because of my time kukhona ukuyithasayo kukhona emisa khona ngenebo athi emisa ngenebo esifile oh God help me tonight Chapter 2, verse 6 wako uthi njalo balo namamukela amor chapter 2 verse 6 uthi njalo kubalo namamukela uthi yazike ngendlela
akunothi usowangani ujahile uthi njalo kuba nabuke there is a past tense idenze uJesu Kristus usathi present tense hambani ngemanje leyo uyathola ibandla ushesha ifocus yebandla uqhamuka elibhekile hambani manje nikuye usathi nedilile nathiwe ngoba ibandla alekahle naqala kuKristu laselahla ifocus Jesus. Na minha bolsa. Opa! Se fosse a chapter 3, o verso 1 aqui. O que não conhece. Daniel no Cristo. O que não cai. Agora pessoal. O chefe fantasia malta, o tinaka, uma pessoa. Nessa final o respeito. Every time, o Paul Mekuru, o Bechaneli malta la sekolos, lá na o Joseph. Ah, o outro ambuias. Ah, o menino sabe não. Focus. Concentration. It's full focus. What about I describe one thing to you, church? I saw the focus here. Here in the opposite corner. What was that in prayer? If it was essential, in other words, what was that in Bambe? Now, prayer is into any swear. Okay. That's so funny. Unama shumaela into eshumayizile futhi into emnandi ngazi ngesiphetho sakho ingaphi relaxele Woza mbuyas. uchapati angimbalesela ngase khona sezokuthi uchapati uthena abaphazuma nawo wasasabe
dynamics noma izinto ezenza umuntu awazi afihle ngiyidlulela nje ngene market into mina nje umpostoli uyazazi ngezinto ngimfihle awusuka number 1 ufihle into ngoba ineveli kuwe uyazi ngizoba abantu ababili bakhona abathathu bezokuthi ufihle into ngoba ineveli nawe nje manje asithi besendlini yakho akuzona zonke izinto engisokayo ezinye zazo zaziwa uwe kuphela ngoba in your house khona endlini yakho ukhona izinto ezisenhlizweni yakho eyine-value nazokuba khona izinto oyisebenzisayo nje kodwa zikhona izinto eyine-value ukuphila kwenu kufihliwe kanye noKristu wasekufihlwa kuNkulunkulu. Number 2, ufihla into uyifihla ngoba ukhona ufihla usathane akakwazi ukuthola ngoba inkosi njengoba kushumayela nje kukhona ne-frustration uyadinga udinga afihlelwe yona ngoba futhi ukhuluma bazalwa uNkulunkulu efihla into ukhona amfihlelayo. Another example is simple. Mamu yini nonkosikazi kade sisendlini lapho silele khona mina nonkosikazi yonke imali ngolethwa uwashami kodwa ngibeka phezu kwetafula yonke into nemali nginayo khipha ngibeka phezu kwetafula ngiyayilalela amathongo into yokulala kodwa let me just tell you now I told my visitors out 4 in the same house. Before they knock me on the roof, oh man, okay. Either in your house, or not house, more special in the house. It all comes to show us. We can't touch the man there. We start in a pass with camera. Because I get into our fishing, and we can fish alive. Now, listen to me, church. Ukulunkulu yasazi sithi sithi. And you must Satan before our Satan. Uma uNkulunkulu esirelease esilethe emhlabeni, wayinanandabamente ni ubethe into eyodwa ukuthi namzo ngibeka khona uyomcina ngento. Usatane siyabonga njengegonyama umbuso wami sifuna esizomgwinya umbuso wami uthi asigwinye ngani silokhu sifuna na inkinga yaso noma sibe siyashonela
wonke umuntu bezocabanga ukufihla into eyithethe akaqali ngokuyifihla uqala ngokucheck indawo azoyifihla lo awuqali ngokuyifihla we check the position first ukuthi thina siphila emakhaya